Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu. Siphakamisa uJesu Kristu oyinkosi, siyavuma ukubuswa nguye. Yena yedwa, singabuswa yizwe nenkanuko yasezweni, singabuswa inyama yethu, singabuswa imvelo yabantu, singabuswa icorruption, inkohlakalo yasezweni, singabuswa ubukhazikhazi basezweni, singabuswa impumelelo yasezweni, singabuswa umnotho nengcebo yezwe, kodwa sibuswa inkosi uJesu. Uyena oyinkosi yethu esivuma ukuthi asibuse. Usibusa ngemiyalo yakhe. Uyakhuluma uJesu, sithatha izwi lakhe alikhulumile njengoba linjalo silenze. Sithi yes Lord. Yes our master. Yes our king. So ke siyabonga ke bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu nangalezi ifundo egameni lika Jesu. Engikholwa ukuthi ilona lowo oyinikeza ithuba lalele. uNkulunkulu uyamsiza ukuthi impilo yakhe ishintshe iguquke. Ibe ilento efunwa uNkulunkulu. Ukusindiswa bazalwana awupheli nje kuphela ukuthi uvumile ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi. Wakholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wavusa uJesu kwabafileyo. Akupheli lapho ukusindiswa. Ukusindiswa is a process. So ke manje abantu abaningi nangendlela abasindiswe ngayo iwrong. Abavuma ngomlomo wabo, abahlabeka ngenhlizweni. Akusikhona ukuthi bakholwe ukuthi uJesu uyinkosi wafa wavuka. Kwathiwa nje abadinga uJesu, uma umukela uJesu uzophila into zakho izohamba kahle. Kwase kuthiwa bonke abadinga uJesu abaphakamise izandla. Okokuqala idoctrine ethi kuphakamisa isandla ayikho ezwini kaNkulunkulu. Into nje yokuphakamisa isandla ukuthi ngamukela uJesu ayikho ezwini kaNkulunkulu. AmaRoma chapter 10 verse 9 and 10. Uma uqala ufunda kuverse 8. Kuyachazwa lapho ukuthi ke izwi liseduze nawe emlonyeni wakho. Uma umuntu evuma ngomlomo wakhe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ekholwa enhlizweni yakhe ukuthi uNkulunkulu wavusa uJesu kwabafileyo, lo muntu uyakusindiswa. Ngomlomo uyavuma, ngenhliziyo ukholwe, bese kuba ukusindiswa. Hayi lento yokuphakamisa izandla. So umuntu uyavuma izono zakhe aphenduka ayishiya. Uma ufunda uJohn chapter 3, uthi uJesu umuntu uma engazalwa ngokusha ngeke awubone umbuso kaNkulunkulu. So umuntu uyavuma ngomlomo, akholwe enhlizweni. Ukholwa ukuthi uJesu wafa wavuka. Wafelana uJesu? Wafela ukuthi achithe igazi. Afela abantu bonke okufanele ukuthi ngabe bayafa ngenxa yezono zabo. Esikhundleni sokuthi kufa abantu ngezono zabo, kwafa uJesu. Ngiyakholwa lokho ukuthi uJesu wakwenza ngoba esiza mina, ehlenga mina, ukuze mina ngingabe ngisayi ekufeni kwaphakade, kulahlweni kwaphakade. Ukufa kuhlukene igaba embili. Khona ukufa abazalwane ukuphuma komphefumulo uma kuthiwa umuntu ushonile emhlabeni. Then ukufa kokuqala lokho. Ukufa kwesibili lapho umuntu ehlukana noNkulunkulu forever. Ngoba ukufa, igama ethi ukufa, death, lisho ukuhlukana. So ke uma umoya womuntu uhlukana nomzimba wakhe ukufa. Then uma umuntu umoya womuntu, ukuphila komuntu, impilo yomuntu leyo moya ihlukana noNkulunkulu, ukufa lokho lithi ukufa kwesibili. Ngenkathi umuntu engaseze ukuba khona la uNkulunkulu ekhona, noNkulunkulu ubukhona bakhe bungase ukuba khona la umuntu ekhona, then ukufa lokho kuukufa ungabi naNkulunkulu. That is why uJesu uthi yekana abafileyo bangcwaba abafileyo babo. So ngoba umuntu ongenaNkulunkulu, umuntu ongena Jesu ufile noma ephefumula engakafi ukufuthi umphefumulo uyahlukana nenyama yakhe. Then kodwa ngenxa ukuthi uhlukene noNkulunkulu ophilayo, uhlukene nomdali wakhe, ufile lo muntu lo. That is why ke manje uma umuntu esesindisiwe siyanikezwa umsebenzi embusweni kaNkulunkulu ukuba siyoshumayela umbuso kaNkulunkulu, sishumela ukuphila kukaNkulunkulu okunguKristu Jesu. Athi uJesu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Umufunda uJohn chapter 14 verse 6. Akekho zakubaba ngaphandle kwami. So ke sihamba siyoshumayela, and indlela yokushumayela ayiyodwa embusweni kaNkulunkulu. Sishumela ngokwesilinganiso sokukholwa kwethu umuntu nomuntu, and sishumela ngokomusa uNkulunkulu asiphe wona, ngokwesiphiwo somusa uNkulunkulu asinikeze sona. Then siyashumela ngenkambo, siyashumela ngobufakazi ukuthi ma usumntwana kaNkulunkulu usindisiwe, unendlela ophila ngayo. Le ndlela ophila ngayo iyintshumayelo komunye umuntu.
umuntu adliwe inkambo yakho, adliwe icharacter yakho, adliwe indlela okhuluma ngayo, indlela owenza ngayo izinto, indlela othatha ngayo izinto o approacha ngayo izinto, then ama manners akho imudla umuntu. So ke umntwana kaNkulunkulu akekho ohlala nje athi mina nginalutho engalwenza. Injongo kaNkulunkulu mawususindisiwe ukuba nawe kube nabantu abazosizakala ngawe. Kunabantu abazokubuza imibuzo ubaphendule, bathe ubaphendule ngomnene, ngobumnene, ubaphendule ngentobeko, ubaphendule ngenhlonipho, ubaphendule ngothando, ubaphendule ngokubekezela. So ingakho kuyadinga ukuthi ube nalo ulwazi. Ulwazi luyakusiza ukuthi ukuhamba kwakho ube nokuqonda. Into yenzayo ube nesiqiniseko ukuthi lento ngiyayenza isezwini likaNkulunkulu, ithandwa uNkulunkulu, inconywa uNkulunkulu, so nginesibindi ngayo. Then mawusuyenza lonto kunabantu kuzodraw attention ukuthi wena why ungenzi kanjena, wena why ungakhulumi kanjena, wena why ungahambi lendlela, yabona, wena why ungakholelwa kuloko, bese uyaphendula ngoba unolwazi. Ulwazi ufundisiwe lona. That's why nje uNkulunkulu engithuma ukuthi ngikhulume kanjena, ngidlulisa ulwazi, ngiya-imphatha ulwazi wena olalele. And lolu lwazi luzokusiza ukuthi lushape, luqondise, ludirect impilo yakho towards lokho okuthokozisa uNkulunkulu. So ke uJesu sibusayo ke bazalwane. Kholwa enhlizweni yakho ukuthi uJesu wafa wavuka. So kusho ukuthi ukufa kunqotshiwe. Wena noma ngafika ukufa uthi umphefumulo uyahlukana nenyama yakho, kodwa uyadlula kulokho kufa lokho uyongena ekuphileni. uJesu okuyikhona asibambele khona ngokuthi uNkulunkulu amvusa uJesu kwabafileyo. Uyakholwa lokho enhlizweni yakho, and mawukholwa lokho enhlizweni yakho kuyaphela ukwesaba ukuthi mawudlula emhlabeni then uzoyesihogweni endaweni yokulahlwa. Futhi kuyaphela ukwenza izinto ezingamthokozisa uNkulunkulu, njengokuthi mawuthi mawufa uzohamba uye kwabakini. Ibaphi labo bakini abafa bengamkholwa uNkulunkulu? Then uzoyiyeka lento futhi ukuthi wenza umsebenzi, uyahlaba, uhlabela amadlozi nani, then ukholelwe kubantu abangasekho. Uzoyiyeka lento ukuthi qhamuka umuntu azokuprofeta, akuprofeta akutshela ukuthi ugogo wakho ufuna ukuthi, umkhulu wakho ufuna ukuthi, wathi ingane yakho wayithanda manje yakhala njani. Uzophuma kuzo zonke lezo zinto ngoba uyakholwa inkosi uJesu ukuthi wafa wavuka, uJesu uyaphila. Njengoba uJesu ephila njena, then kwesomnene wavuka nyukele ezulwini kwesomnene sikaNkulunkulu. So ke mina mangikholwa uJesu ngimamukela, unginikeza lokho kuphila. So ke uma ngabe ngidlule emhlabeni mina ngiyezulwini kumdali wami uBaba uNkulunkulu nenkosi yami uJesu Kristu, ngiyohlala khona ezulwini la ngavela khona esikhathi ngize emhlabeni. Awubi nazo izinto eziningi exova nayo. Awuhamba udlala abantu ngenkolelo zabe eziyize. Manje abantu abaningi baphethe insindiso yokuphakanyiswa kwezandla, bayaphakamisa izandla abantu ngoba befuna imisebenzi, ngoba befuna ukuphasa ezikoleni, ngoba befuna amabhizinisi, ngoba befuna ukuphumelela, ngoba abanye begula becindezelwa amademoni, ngoba befuna ideliverance, hayi ngoba befuna uJesu, babefuna ukusizakala kwaleso sikhathi esasibaxinile, izimo ezazibaxinela leso sikhathi. So bafuna isolution yaleso sikhathi ukuze baqhubeke nempilo yabo. Then mase bephakamisa isandla sisithi basindisiwe, emva lokho siyabavumela futhi. Akuvumi bona, akuvuma thina. Ayikho lento kumuntu. Ngama manje siyaba-actisa. Yabona, ama-actors lawa thina sibhale iscript ukuthi njoba u-actor nje nansi into engifuna uyisho. So ke mina ngiscript isikhathi ngikhuluma ngimkhulumela phambili, yena ephakamisa isandla, yena ulandela mina yena. So kusho ukuthi uyalingisa, ulingisa mina. Ayikho lento ngaphakathi kuye. Sikholwa inkosi uJesu, siphakamisa uJesu bazalwane, owafa wavuka, inkosi yamakhosi. Uyasiza ngeqiniso. Uthi masumamukele awungabe usayimeja ngestandard salelizwe. Awusayimeji ngokuthi unani oliphathekayo lwalelizwe. Ngoba khona lokhu kuneliseka, awuphoqi kuzenzekela khona. Uzwe nje unelisekile ngaphakathi kuwe. Uthi ungenamali bese sathi unemali. Yabona? Izinto ezinconywa ngabantu nabahloniphana ngazo, uthi noma ungenazo uzizwe nje umnandi, u-free, uzizwe u-peaceful, u-joyful, une-joy ngaphakathi kuwe, ungakhathazekile. Uyenelisa uJesu ngeqiniso, uyasiza ngeqiniso. Umamukela uJesu uphelele mawunaye. So abantu abaningi bayakhanuka, baxakekile, banokuxokozela, banomsindo, abaningi imithetho kaNkulunkulu bayiviolateile
ngenxa ukuthi abanaso isikhathi sokufunda imithetho kaNkuluNkulu, ingqondo yabo isentweni zezwe. Manje ukuphila kwabo nokwenza kwabo kuyizwe nje. Bagcwele umbango, bagcwele ukulwa, bagcwele idivision, ukwehlukana, bagcwele ijealousy, umhawu, umhobholo, bagcwele umona, bagcwele ipride, bagcwele ukubukelana phansi, bagcwele icompetition, inyakanyaka nje bazalwane, imess. Angathi inkosi ngakulekelela uma uzwa lama audio lawo, usizakale. Ikhona lento okuthiwa irepentance, ukuphenduka makuthiwa umuntu uyaphenduka. Uyabona uma uhamba endleleni ubona umuntu ulandela umuntu bese uyamemeza, excuse me, sorry sir. Uyaphenduka lo muntu kade ebheke phambili aphenduka buke wena. Bengisacela ukubuza sir, ngiyaxolisa ngicela usondele. Yabo kade lo muntu eyale phambili usuyamjikisa manje useza kuwe. Ukuphenduka lethi repentance. Kunempilo kade uyiphila, kunendlela kade ukhuluma ngayo, uyajika, uyayiyeka leyo ndlela, uyakeka lokho ukukhuluma, uyakeka lokho okwenza, uyakeka lokho okugqoka, uyakeka lokho okuthanda, lokho okufisa, ujike manje ufise ngendlela ethandwa uNkulunkulu. So uJesu usefikile empilweni yakho, usunendlela ofisa ngayo, nendlela ocabanga ngayo, ngendlela obuka ngayo izinto, ngendlela okhuluma ngayo, ngendlela ohamba ngayo, uyabona, ngendlela othanda ngayo. Yabo kuyashintsha konke kwakho. That is repentance. So kuyisithelo kwakhona nje lokho ukuthi uyabona umuntu umjikise makuthiwa uhamba ngemoto ushaya u10, yabona kade uhamba ubheke empumalanga, uyajika manje ubheke kuphi entshonalanga, uyajika manje ubheke kuphi eningizimu. Hayi isiyajika leya moto, siyajika manje, ukuphenduka ukujika, ushintsha direction kade uhamba ngayo, uthatha direction, ushintsha direction yalelizwe, indlela eliphila ngayo, ngama systems zalo, indlela elicabanga ngayo, ngempumelelo yalo lelizwe, indlela elipromote izinto ukuthi abantu kuze baphile estandardini sasemhlabeni kufanele baphile kanjani. Uyajika ushintshe, ushaye u10 bese uthola ukuthi ezulwini bamise ukuthi abantu emhlabeni bahambe kanjani. uNkulunkulu baba ezulwini, inkosi uJesu bafundisa emhlabeni. uJesu wezela lokho ke ukuzolida leyo ndlela. Ngifuna nihambe kanje, ngilandeleni, fundani kimi mina Jesu, nibukele kimi ukuthi ngihamba kanjani, ngikhuluma kanjani, ngenze njani. Engikushoyo nengikwenzayo mina ngikuthathe kubaba ezulwini. Manje kuyamangaza ke bazalwane, sithi sisindisiwe, sizakhanukizwe njengezwe, sisabanga izwe izinto zalo, sisabanga nabantu abangakholwa izinto zabo. Ngeke basibone isidingo sokuza kuJesu. Right, mhlambe kule audio into ingathi angadeli kahle, awekho nifuthi amanye amazwi angangikhuthaza. Nginqumile manje ukwenza okuhle, ngithatha isinqumo manje ukuthi ngifuna ukwenza okuhle nje, izinto ezothokozisa uNkulunkulu. Ngifuna ukusizakala ngempela kulento, ngifuna ukuphuma kulento yezinto ezinegative, ezinto ezimbi, evil things, yabona, evil desires, inkanuko ezimbi. Ngifuna ukuphuma kuyonke lento engekho right. Ngifuna ukwenza, I just want to do what is right, yabona. Sengizwile lapha na ku 2 Peter la esibuya khona kwenye order. Ayikho futhi mhlambe amanye amavesi mhlambe sibuka olunye uhlangothi enye ingxenye, yabona, yezinto engilindele ukuthi ngibe nazo ukuze ngithele izithelo zombuso kaNkulunkulu. Ayikho nenye elikuzana. Then mhlambe sizobuka lokho ke njengamanje kule audio bazalwane egameni kaJesu. Sizofunda kwabase Roma, amaRoma, Romans chapter 12, soqala ukufunda kuverse 1. Mhlambe ngizoshawa isikhathi bengizoyifunda yonke le chapter, ngoba enye into esishayile bazalwane lento yokushumayela. Uthatha ivesi lodwa ushumayele, khuluma umuntu asale ngasizakele. Kanti makuthiwa siyalifunda izwi njengoba linjalo sehle nalo, yabona, bese sizama ukulichaza, ukulambula ukuthi nansi into elishoyo, siyigcizelele into elishoyo ize yakheleke kuwe, uqonde, uunderstande ukuthi nansi into elishoyo izwi okufuneke ngibe nayo ngiyenze. Liyangikhuza kulokhu, liyangikhuthaza kulokhu, liyancoma kulokhu, alincomi kulokhu, uyabona, then liyangiyala kulokhu. Ufuna ukuliqonda izwi kaNkulunkulu. So ke mase uthatha isinqumo sokuthi ufuna ukwenza okuhle, ngeke ukwenza okuhle ngaphandle kaJesu Kristu.
uJesu Kristu uhleli kwesomnene sikaNkulunkulu uthe anginishini indoda emhlabeni ekhuluma nabafundi bakhe wathi nginishiya nomoya ingcwele. So umoya ingcwele esinayo manje ofuneke noma masithatha inqumo zokwenza lokho okuthokozisa uNkulunkulu, ukuveza izithelo zokumesaba uNkulunkulu, ukuveza izithelo zasembusweni, ukuveza impilo, ukuveza inkambo, ukuveza indlela, isystem yokuphila yasezulwini, siveza sila emhlabeni. Umoya ingcwele uzosisiza. Uthi uJesu uzonikhumbuza, uJesu umoya ingcwele uzonifundisa, umoya ingcwele uzonipha amandla, he will strengthen you, uzonipha amandla. Umoya ingcwele uzonimela lapho ni accuse falsely, umoya ingcwele uzonimela. He will be our advocate. Then umoya ingcwele will comfort us lapho sishaya izimo ngenxa ukuthi sinquma ukwenza okuhle okuthokozisa uNkulunkulu, esithi masikwenza sibe nokuthula. Ukwenza okuhle bazalwane kusiza wena. Okubuke nje mawuthiwa khona umuntu umphile esebo hawu ngiyabonga, ipeace enkulu iba kuwe wena ophile. Uyajabula lophiwe kodwa ojabula kakhulu lophayo. Ingakho uthi uJesu sibusisiwe isandla esiphayo ukunesamukelayo. Then lentokozo, le peace, le joy oyizwayo makade uqeda ukwenza okuhle komunye umuntu, that joy, that peace is a blessing. Manje mawupha umuntu umupha imali bese uthi hayi ubusisiwe wena usu expected ngimupha 100 then ngizobuya 100 rand usuphindiwe seku 10,000, then is somehow it's a wrong mentality. Iqiniso leyo mentality kodwa iyingozi futhi. I-blessing ile ukuthi usala nani ngaphakathi kuwemoyeni wakho after usuwenza okuhle. Ungebe nayo imali. That's why uJesu uthe mawupha ungaphi kubantu olindele ukuthi bazokwazi nabo ukuthi benze okuhle kuwe. Akukho wrong ukuthi uphe umuntu onezinto. Ungamupha umuntu onezinto kodwa ungabi nementality ukuthi mawumupha naye uzokupha back. Makufika umuntu ezoboleka something kuwe enesidingo sento ethile, umboleke kodwa unga expectile ukuthi uzokubuyisela. Then uma uthi ngiyablessa, ngifuna ukujabulisa abantu, ngifuna ukwenza idili, ngijabulisa abantu, unga invite abantu nabo abazoba namandla ukuthi benze idili bese beyakumema nawe. Invite abantu abazobonga uNkulunkulu. So uJesu ukhuthazana lapho ufaka muphi umqondo. uJesu ufaka umqondo ukuthi sikhuthalele ukwenza okuhle kwabanye abantu, not expecting bona ukuthi basikokele back. So usala nani ke wena? Angithi uyabona ukuthi manje mawunga expectile kulomuntu ukuthi akubuyisele back ngokuthi umenze lokuhle. If you do not expect anything from him, uyakwenza lokho kuhle ngoba kusuka ngaphakathi ukuthi umenzele khona. Mayethe uyabonga it's fine. Mayengabonganga futhi kodwa showcase khona iblessing osala nayo wena. Yipi lo blessing? Ipeace, ijoy. Uba nejoy ngaphakathi kuwe, uba nepeace ngaphakathi kuwe. Masuwenza into enhle kumuntu. So ke sizobuka uhlangothi njengamanje la kwabase Roma. Uhlangothi oluthini? Yeah, ngiyafuna ukuyenza into enhle manje. Ngifuna ukusizakala. Yabona? Lapha na kuzana kuPetru 2 Peter lasifunde khona kwenye odd. Lithe ngakho ke masengeze ubuhle ekholweni. Masengeze ubuhle ekholweni. Ngiyafuna ukungeza lobu buhle lokho kulokhu ukholwa kwami. So kuwonke ama aspect, kuzo zonke ingxenye zokuphila kwami, kuwonke ama angles zokuphila, ngifuna ukwengezela ubuhle. Right. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu ngokuqonda. Uma umzalwane engavumile nempilo yakhe yonke ukuthi ayinikele uNkulunkulu, ukukhonza kwakhe ukukhonza kokungaqondi. Uma umzalwane edivided, ngezinye ikhathi imnako yakhe nemnako yenyama yalelizwe ngendlela yabantu balelizwe nendlela yokuphila lelizwe system, then ukhona ngapha ezintweni zikaNkulunkulu ukhona, then lo mzalwane excuse me, lo mzalwane lowo ukukhonza kwakhe kukukhonza okungenakho ukuqonda. Ngoba uthi la uMphostoli Paul, nikelani imizimba yenu ibe umnikelo onjani,
ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu. Uma unikela into, uma uyinikela uyahlukana nayo, angabe usayi-owner. Isi-owner lo oyinikela kuye. And ukuze umzimba wethu ube ngophilileyo, umzimba wami awusasebenzeli udumo lwami, awusasebenzeli intando yami. Umzimba wami namandla awo nezitho zonke ekhona, amehlo ami, izandla zami, inyawo zami, angisenzi lokho okuthandwa yimi ngesikhathi esithandwa yimi, ngendlela ethandwa yimi. Angisayiphileli mina ngoba umzimba wami ngunikele. Uma ngithi ngiyanikela ukuphila kwami, ngiyamamukela uJesu abe inkosi, ngiyayinikela impilo yami kuJesu ukuba iphathwe nguye. Ngiyabeka ukuphila kwami ezandleni zikaNkulunkulu ukuthi ngiphathwe nguye. So ke uma ngithi ngiyanikela, angizukuphinde futhi ngibonakale ngehla ngenyuka ngihuba izinto zalelizwe, inkanuko zalelizwe njengabantu abangakholwa. Ngibanga impumelelo yalelizwe, ngibanga ikhundla zalelizwe. Ngehla ngenyuka ngithokoza, ngijabula ngendlela lelizwe, sports, ama-entertainments. Ngibhizi, ngithanda ama-social network, ngithanda i-social media ngendlela yalelizwe bazalwane. Uma unikele, uyanikela. La unikele khona awusenamandla. Umuntu onamandla yilo onikelelwe. Uma ngabe ungiphi imali 10,000 rand, ngeke futhi uphinde ungicontrol ukuthi angiyenze kanje, angiyenzeni leyo mali. Yimi senginamandla ukuthi ngizokwenzana ngaleyo mali ngoba usuyinikele kimi. Then ngithatha imoto nginikela ngayo, angisacontrol ukuthi leyo moto ufuneke iyenzeni ngayo. Yabona, ungathatha i-private car umbone umuntu efaka inhlabathi phakathi, elayisha inhlabathi, akusekho engizokwenza ngoba ngiyinikele kuye. Wenza into ayithandayo ngento yakhe ebizwa ngayo, ngoba lokho engikunikele mina kusabizwa ngami. Bengenza isibonelo bazalwane egameni kaJesu. Rathe ke bazalwane, siyaqhubeka. Ningalingisi lelizwe. Ningalingisi lelizwe. Then uma kuthiwa ningalingisi lelizwe, ufuna uhlale phansi manje ubuke lelizwe ukuthi liphila kanjani. Ubuke insuku zonke. Ubuke imindeni ukuthi iphila kanjani. Ubuke ukuthi yini eyenziwa uma kuvuka ekseni. Ntambama kwenziwani. Emini kwenziwani. On daily basis. Malithi ke iBhayibheli ningalingisi lelizwe. Lisho khona lokho impela ke. Ingabibikho into ozoyeqa uthi wena hayi lokho alisho lokhu. Lokhu kumele ukuthi ngikwenze. Ningalingisi lelizwe. Iliphi ilizwe? Ningalingisi abantu abangenayo uJesu. Abantu abafile abangenakho ukuphila kaNkulunkulu kubo. Abahlukene noNkulunkulu. Bafile ngenxa yephambeko zabo, bafile ngenxa yezono zabo. Ningabalingisi labo bantu. Mabevuka bona ekseni nengane zabo zekoleni, no, ungabalingisi. Mabevuka baye emsebenzini yabo yalelizwe, no, ungabalingisi. Mabevuka bona beyozijabulisa behlangene, bayovota, bayotoyiza, bayoshaya itoyitoyi, ningabalingisi. Yabona, mabevuka bekwenza imicimbi, then ukuze bayijabulise, ningabalingisi. Indlela abagqoka ngayo, ningabalingisi. Ukudla abakudlayo nephuza abayiphuzayo, ningabalingisi. Ningalingisi lelizwe ngoba thina imizimba yethu okuyiyona esihleli ngayo, eyidokodo esihleli kulo la emhlabeni, lemzimba siyinikele kuNkulunkulu. So ke ayisahambi ngokwenkambo yalelizwe. Le imizimba yethu isihamba ngokwenkambo yasezulwini, kodwa sisekhona la emhlabeni. So ke wena konquma ukwenza okuhle, uthokozisa uNkulunkulu, unqomile manje uthatha isinqumo, and ufuna impilo yakho uyibona ithela ithelo, ukuze ungafoli kulabo bantu abazoba ithele, abantu abangenazi ithelo abazonqunywa. Ungabi leli gatsha elizonqunywa liphoswe emlilweni. Ufuna ukuthela ithelo, then uzopruna, uNkulunkulu uzokuhlunga. Ukuhlunga, to prune, ukuba kube nezinto kuwe ezisuswayo oncishwa zona. Uyabona igatsha mali khona,
uyalisusa ulincishe ulihlungu ususa amagatsha athile ulisika ulikhathe kube sengazathi selilincane kade lilikhulu ulenze libe lincane then emva lokho lizobe selihluma kakhulu lokhu kuhluma kwalo kakhulu lizobe selithela kakhulu so kunezinto ezindala kufanele ikhishwe ukuze ezintsha zikwazi ukuthi zithi mayiphuma zikhiphe ithelo isihlahla mawusipruna ususa amagatsha amadala wasuse wenzela ukuthi kuhluma amagatsha amasha lamagatsha amasha ukudla ithelo lizophuma khona so kunohlobo lwezinto okufuneka iphume kuwe kunohlobo lwempilo ufuneka liphume kuwe so that kuzokwazi ukuthi kuhlume impilo entsha ezokhipha ithelo zasezulwini uma unususindisiwe usahamba lendlela yokuthi bonke bayavuka baye ekoleni then into elindeleke lapho phela ukuthi kubhalwa ama-exam kuphela kwenyaka uyafana nje nabo so ufuna ukuprunwe mawuprunwa iyasuswa lento okuwe then bese manje uhlalela izwi likaNkuluNkulu then izwi likaNkuluNkulu lizothi maliqala livela kuwe sekuvela manje izwi likaNkuluNkulu igatsha elizoveza izithelo zasembusweni kaNkuluNkulu sekusikwe igatsha kuwe lethelo zasemhlabeni uma ucabanga ukuthi ukuphumelela kwakho ukuthi ufuna ukufunde uthola umsebenzi wezibhizinisi ukuze uphumelele ufuna ukuhlungwe angithi manje awusayiphileli wena awuseyeno wakho usunikela impilo yakho wayinikela kuNkulunkulu yaba umnikelo uphilileyo then uNkulunkulu ke manje ufuna ukuveza impilo yakhe ufuna ukuveza ubuNkulunkulu bakhe la kuwe so uNkulunkulu ufuneka asuseke lokho angadingi ufuneka asuse lokhu kwasezweni abantu abakholwa kukho ngendlela yabo yasezweni right uma kuthiwa ke ningalilingisi lelizwe yabona kodwa niguqulwe isimo yabona niyaguqulwa manje isimo yabona isimo sakho besinje siyashintsha manje isimo sakho sesizoba nje right ake sithi asithathe nangumuntu oseqedwa ama drugs uzacile yabona uzacile lo muntu udla ama drugs uphuza utshwala ulala namantombazana ulala nabafana umzimba wakhe nje awuthokozisa umuhle ngisho ebusweni useyini useyuphuza face isimo isimo sakhe nje uyasibona ukuthi icondition yakhe ayikho right so ke makuthiwa lo muntu uyanikela impilo yakhe kuJesu right uJesu manje uzonqamula lamagatsha adla ama drugs aphuza utshwala uzonqamula lamagatsha okulala nabantu besifazane noma nabantu besilisa ayinqamule yonke lento uJesu ayikhiphe bese zofaka manje igatsha lakhe lobungcwele lokuyithiba yabona then lo muntu akasawadla ama drugs lo muntu akasaphuza utshwala akasahambe ebhababala lo muntu ehambe lala noma yikuphi noma ubani then usiyashada lo muntu usenomuntu wakho yedwa manje ashada umshado ongcwele then usaba uNkulunkulu manje akaphinga akasahlobongi right angithi yabothi isimo sakhe manje siyashintsha kodwa hawu ubani waseshintsha manje yini ubona ngani isimo sakhe uyacwebezela usemuhle ngisho ebusweni uyakhazimula uyabona right manje uyabona right useshintsha isimo sakhe sishintshile so isimo somuntu sibangelwa uhlobo lwempilo aliphilayo so impilo yalelizwe inomphumela nethelo zakhona okubiza ukuthi masuthatha impilo yakho ayinikela kuJesu uJesu manje sekufuneka kube nohlobo lwempilo oluzoqubuka oluzohluma oluzophuma la kuwe yabona oluzokwenza ukuthi isimo sakho singabe safana nesimo sokuqala uJesu Kristu inkosi right ningalingisi lezi kodwa niguqula isimo senu ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkuluNkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo right verse 3 umbuzo uthi iziphi izinto engilendele ukuthi ngizenze ngibe nazo ezoveza ukuthi manje impilo yami yenza okuhle iziphi izinto abantu abazoba nesiqiniseko sokuthi ngempela ngishintshile ngoba bebona ngizenza sizofunda la verse 3
Akekho umuntu osindisiwe ongenakho okuthile okulindeleke kuye. Uma uzothatha lento ebhalwe la uyenze asikisi ngenze isibonelo. Mangena endlini ngithi hey ngaze ngafa indlala ngilambile, kuphekiwe yini? Yebo kuphekiwe. Nginesimo lapho sendlala and amandla angiphelele ngoba ukudla kade ngikugcinile, ngikhathele, istrength angisenaso, kufanele ngithola ukudla, ngiphuza amanzi bese ngithola istrength. Isimo leso sizoshintsha ukuthi wena usukuma uphaka ukudla, ubeka amanzi, mina then masukubela ukudla bese mina ngiyakuthatha ngiyakudla ngiphuza amanzi. Isimo sami sendlala sizoshintshwa yilokho, kufanele kube khona uaction. Sengisuthi sengizwe strength, hey sengiyezwa manje amandla, sengakwazi ukuqhubeka nohambo, hey sengakwazi ukuthatha igeja ngisebenze, sengakwazi ukuthi ngithatha iwashing ngiyowasha ngoba sengiyawezwa amandla sekhona, sengisuthi sesishintshile isimo sami ekade senginaso sokuba weak, sokuba buthaka ngenxa yendlala. Kodwa kubiza ukuthi kuphaka ukudla, kube khona ophaka ukudla, then kufanele mina ngithathe ispoon ngidle, ngifake emlonyeni, ngihlafune, ngigwinye ukuze kushintshe isimo sami. Khona into ofuneke ngiyiyeke, yabona, ngiphume ngihlukane nayo. Indlala ngiyayiqeda, ngiyayiyeka, ngiyayisusa kimi ngokuthi ngifaka ukudla kimi. So ke noNkulunkulu bazalwane ubona ithelo, ubona ubuNkulunkulu bakhe kithi ngokuthi sithatha amazwi akhe siwadle, siwathathe siwenze, siwapracticalize, siwenze, siwenze practical, siwaphile amazwi akhe, abese eshintsha isimo sethu, ashintsha indlela yethu, nabantu mabethi babebuthe ukwenza kwalabo abantu akusefani. Uma kunabantu kade ubabambela igqubu, ubabambela inhliziyo ebuhlungu, hamba uyoxolisa. Bekunesimo la kuwe sukuthi ubani umthanda, ubani uyamzonda, ubani umcasukele, ubani umdinelwe, then bese uhamba uthi ngiyaxolisa mandoda, yabona, ngiyaxolisa ndoda. Ushintsha isimo lapho manje, ushintsha ngakuwe, kuwena isimo siyashintsha. Ngoba ngeke usambuka lo muntu masuxolisile kuye, usubuyisana naye. Ngeke usambuka lendlela umbuka ngayo yokumzonda nongamfisa ukumbona. Angifisi ubani ukumbona, ngifisa ukuhlangana naye kuba ungicasulile. So ke uyalenza izwi likaNkulunkulu, uyawenza amazwi kaNkulunkulu. Uma umiswa iphoyisa emgaqweni nomgwaqo udrive imoto lithi ngicela unginikeze license, ukuze lingakubophi iphoyisa ukwazi ukuqhubeka nohambo lwakho, then liyakumisa umense ufuna ukukhipha ilicense uninikeze. Mase unikeze ilicense then bese lithi hayi bengifuna lokho nje kuphela, usungaqhubeka nohambo. So uNkulunkulu kunezinto ayifunayo kithi okufuneka siyikhiphe, siyiproduce ukuze uNkulunkulu asimukele sibe yilento uNkulunkulu emthokozisayo. Romans chapter 12 verse 3. Ngokuba ngomusa engiwuphiweyo ngisho kulowo nalowo phakathi kwenu ukuthi angacabangi athi mkhulu kunalokho afanele ukukucabanga. Enye into ofuna ukuyiqaphela emzalwane, ungazicabanga umkhulu ukudlula bonke abantu. Ungayicabangi uyibeke esimeni ongekho kuso, uNkulunkulu angakubekanga kuso. Zicabanga ngendlela ekalekile, efanele. Abaningi yabashaya lokho and bagcina sebenza ngendlela engafanele ngoba umuntu mayezibeka esimeni angabekiwe kuso uNkulunkulu, then izinto ziyashayisana, ziyaphambana. Ngenkathi izinto zishayisana ziphambana, then uxabana nabantu ngoba ulindele into ethile kubantu ngoba uzazi ukuthi mkhulu indlela athile kanti akusikhona lokho uNkulunkulu, then abe yinto angesiyona, then uyalimala lo muntu, akhubeke, asole, ablame abantu kanti uyena osuke wazicabanga emkhulu ngaphezulu kwalokho ayikho nanikezwe khona. So ungalenzi lelo phutha lelo. That's why lithi iBhayibheli izithobeni, humble yourself. Abazithobayo baphakanyiswa nguNkulunkulu ngesikhathi esifaneleyo, to take a position of humility. Nishaye ngazathi abanye bangcono kunani, kuyakusiza ke lokho kuba safe, right?
kodwa acabange kube ngokuqonda njengalokho uNkulunkulu abele lona lowo isilinganiso sokukholwa. Ilokho engisanda kusho, uNkulunkulu wabela abantu isilinganiso sokukholwa. So cabanga esilinganisweni osabelwe uNkulunkulu. Kumele usazi isilinganiso sabelwe uNkulunkulu. Usazi kanjani na? Usazi ngokuthi kuzobekeka enhlizweni yakho into uNkulunkulu afuna ukuthi uyenze, uthi uyaziba lokhu ikuhlupha njalo, uze ukuthi noma ipassion yami, uthando lwami, ukushisekela kwami, ukufisa kwami nakho engifisa ukwenza, uthi uzwe ikuhlupha lento, uthi masuyenzile uzwe ipeace, uzwe ubumnandi, then yilokho uNkulunkulu akulindele kuwe. But abanye abantu bayathanda ukuyinikeza okungesikhono kwabo ngoba befuna igama njengegama labanye abantu abanikezwe lona. Then ubani unikezwe ukuthi into yakhe mabe yenza imenze ukuthi aziwe abantu abaningi, nalona ke manje usefuna ukuyifaka lapho ke esikhathi eyifaka lapho uyifaka into eningesiyone yakhe. Okay, verse 4, ngokuba njengalokhu sinezitho eziningi emzimbeni munye, kepha izitho zonke azinamsebenzi munye, azinamsebenzi munye. Angithi uyabona umzimba womuntu, unonyawo, unemlenze, unamadolo, unezandla, unekhala, unekhanda, uyabona, unentamo. So lezi zitho azenzi umsebenzi owodwa zonke, kodwa esemzimbeni owodwa. Sinjalo ke nathi kuKristu, nawe uyisitho, kunento ethile ofuna ukuyenza, zigcine lapho ke. Thola ukuthi ikuphi uNkulunkulu akuthandayo akunikeze wena, isilinganiso sokukholwa uNkulunkulu akuphe sona isiphi, yenza lokho ke, ungenze komunye. Namhlanje kunokushayisana okungaka is because sishiya ama positions, sashiya ama lanes, wathatha ilane yomunye umuntu nomunye wathatha ilane yomuntu, manje kuyashayiswana. Lo ugijima kwilane yakhe, wena ugijima kwilane yomuntu oronge, niyanqubuzana manje lana. Kanti umuntu ohamba kwilane yakhe, even abantu laba bazalwana ezweni uma bekwi marathon, umuntu ugijima kwilane yakhe, once umuntu waphuma kwilane yakhe, ngisho ukuthi ugijime wabashiya bonke, uyadisqualify lo muntu lowo. Right, kanjalo thina esibaningi simzimba munye kuKristu, kepha ngabanye siyizitho omunye esomunye. Icacile leyo. Sinezipho zomusa ezahlukeneyo ngokomusa esiuphiweyo. 1, siphiwe ngani? Ngomusa. Iniyona izipho, and lezi zipho zahlukene. So thola ukuthi isipho esakhe isipho. Kwenye odwa ngifundisile bazalwane ukuthi imisebenzi isazodlula emlilweni. Uma uNkulunkulu esenzele umusa sahlwithwa, sisazoya kwi-judgment seat of Jesus Christ. Lapha asile ukohlulela ukuthi silahlwe, siyohlulela ukuthi kutestwe, kucheckwe imisebenzi. Imisebenzi izotestwa ngomlilo. Mawusale emlilweni umsebenzi, then wena uzosinda ungene kuphileni okuphakade, kodwa umqhele ngeke ube nawo ngoba umsebenzi wakhe usale emlilweni. Enye into esalisa imisebenzi, eyosalisa imisebenzi emlilweni, yilento ukuthi ugijime kwilene wrong. Okay, uma singesokuprofeta isipho sakho, asiprofete ngesilinganiso sokukholwa. Uma singesokukhonza, kube senkonzweni, uthi ngikhonza abazalwane. Alright? Right, kade sihlangene sinenkonzo, abazalwane sebedlile baqedile, ngiyabaqoqela izintsha ngiyabakhonza. Then sihlangene sinenkonzo, ngiyabakhonza abazalwane, ngibabekela amanzi okugeza, ngibathelela indishini bageze, ngiyabakhonza. Then sinenkonzo, ngiyathatha itulo, ngiyayibeka, ngiyayisula, ngiyashanela phansi, ngiyasula itulo, then ngiyakhonza. Ziningi indlela zokukhonza. Bese bakhona ukuthi hayi bazalwane sihlangene njengamanje, ukhona ongasikhonza ngezwi, ngiyasukuma ngishare izwi kaNkulunkulu, ngiyakhonza. Njengoba ngikhuluma nje bazalwane ngiyakhonza inkonzo lengiyenzayo. Indlela zokukhonza zahlukene. Awubi nawo umhawu, umona ngenkonzo yomunye umuntu. Futhi awuyiphakamisi kube ngazathi yakhe inkonzo ingcono kunenkonzo zabanye abantu. Enye into elimaza abazalwane ukuthi angazathi manje makhulunywa ngakhulunywa ngenkonzo yakhe, kunconywe yona, kuphakanyiswe yona, khulunywe ngawo nje waya, kungakhulunywa ngenkonzo zabanye abantu.
Ku-wrong lokho bazalwane. Kanti kuhle ukuthi sibonge uNkulunkulu ngenkonzo ezibazalwane. Uthi umzalwane unayo inkonzo ethile, uNkulunkulu umphile, siyambonga uNkulunkulu. Umzalwane ubani unayo inkonzo ethile, umzalwane ubani unayo inkonzo ethile. Sibonge inkonzo ezinye kwabanye abazalwane. Nabo bazokwenza njalo kuwe futhi. Right? Kube senkonzweni ofundisayo, kube sekufundise njengoba ngifundisa nje. Oyalayo ekuyaleni. Yabona? Uthi ngizwe into engicindezela ukuthi ke ngiqoqa abantu abasha. Ngibayale ukuthi mase nizongena emshadweni qaphelani 1 no 2 no 3. Yazi ngizwe inkonzo ukuthi ke ngiqoqe bonke abasanda kushada, bonke abantu abasanda kushada ke ngikhulume nabo ba nami ngishadile ngineminyaka emingaka ngishadile, ngiyazi izinto ezazenzeka ngineminyaka emingaka ngishadile. So angathi ngabaqoqa bonke abaneminyaka u5 kuyaphansi beshadile, ngathi ngabaqoqa bonke abaneminyaka u10 beshadile kuyaphansi. Angazathi ngaqoqa abantu abaneminyaka u20 manje beshadile. Ukuthi ake siqaphele 1 no 2 no 3. Yabona? Oyalayo uyayala. Ubaba ekhaya uqoqa ingane zakhe ayiyale njengobaba njengenhloko. Umama uyayala ingane yakhe entombazane, mntanami ngumuntu wesifazane, uma ungena kulesi sigaba lesi kwenze ukuthi nokuthi yenza njena wena ukuze uthokozise uNkulunkulu, ungenzi kanjena. Umuzi inyama yakhe enza njena wena okwenza kanjena. Ubaba aqoqa insizwa zakhe, abafana bakhe ehlale nabo phansi. Bafana bama sekwenza kanjena emzimbeni wakho umntwana kaNkulunkulu sindisiwe, okwenza kanjena wena ngokwezwi kaNkulunkulu. Then ziyavela ke ithelo lapho bazalwane. Uma siyenza lenkonzo. Owabayo enze ngobuqotho. Yabona? No. Yazi inkosi ibekile ngithi mawufunda ngithi Izaga 3 verse 27 or 29 ungixolela mangakhothanga kahle kodwa lapha encwadini eZaga. Then uthi uNkulunkulu okakubeke kuwe obabela abanini bakhe akusikho nokwakho ukuba ugcine. So kunabantu ofuna ukubabele khona. So kuyenza ukuthi uNkulunkulu enze akunikeze igrace ukuthi ube nazo izinto zibeningi. Lezi zinto akusekhona ukuthi ubonakala ukuthi wena ungcono unazo lezi zinto, ubala ukhomba ukuthi nakho yana no. Njengoba uNkulunkulu enikezele kwaba kuningi kuba na ukwazi ukwabela abanye, ubless abanye abantu, inkonzo leyo. Ungeme epulpit ushumayele, ungeqame ngalutho makuhlangana abazalwane, kodwa unento nje uNkulunkulu abazombonga ngaye abazalwane. Ukuthi yazi masihlangene njena ubani wenza sure ukuthi njengoba sihlangene nje usiphathela lonke uhlobo lwamaveji engadini yakhe. 2 ufuyile, wenza sure ukuthi ubamba ilwane, ubamba imbuzi eyodwa, ubamba imvu, ubamba inkomo, size sizodla. Then utshalile amafruit, uyakha lonke uhlobo lamafruit alethe sizodla, uyaba owabayo makabe. Lona unenkonzo ukuthi nayitshalele, lona unenkonzo ukuthi ayifuyele izinkukhu, then abambe izinkukhu, apheke idombolo, alethele abazalwane. Uyaba omunye une grace ukuthi athole impahla zogqoka zibeningi, ayithatha zabe ngosazi bakhona, acela abazalwane lo usazi ukuthi wena ugqoka muphi size, bathatha abazalwane. Inkonzo leyo embusweni kaNkulunkulu. Angithi sikhuluma indaba ukuthi unqumile ukwenza okuhle embusweni kaNkulunkulu. Okay. Oyalayo ekuyaleni, owabayo enze ngobuqotho, oholayo ngenkuthalo, ohawukelayo ngentokozo, oholayo. Maye umuntu umholi, uhola ngani? Ngenkuthalo. Uyakukhuthalela ukuhola ngoba umholi. And umuntu omholi ukhola kahle kwakhe kukuba into afuna ukuthi abantu umgudi, indlela abantu afuna ukuthi bayihambe, impilo afuna ukuthi bayiphile iphilwa nguye. Uyakukhuthalela ukuphila lento efunwa uNkulunkulu yena njengomholi. Ukuba umholi ukuhamba phambili, ukuba umholi akusikhona ucindezela abantu, ukuba umholi akusikhona ukuba iboss kubantu. Ubuholi ukhola kuveli ngokuthi ubonakala uyiboss. Yes sir. Yabona? Ushaya icommand, yes sir. Yabona? No, akusikhona lokho. Ukuba umholi kukuba wenze lokhu ofuna ukuthi abantu bakwenze, babukele kuwe. Ingane ekhaya ifunda kahle ngokuthi abazali bayiphile impilo abazali abafuna umntwana ayiphile. So umntwana abuke, umntwana ufunda kahle ngokubuka, nothi ukuthi umtshele endlebeni. Ukumtshela endlebeni usuku usugcizelela lokho wena okwenzayo.
so ke oholayo akukhuthalela ukuhola. Right. Verse 9, uthando malungabi nakuzenzisa, nenyanye okubi, nenyanye okubi. Angithi unqumile manje ukwenza kuhle. Ufuna ukhona into ofuna ukuthi ibonakale kuwena, ufuna ukuthi kube nomehluko ozobonakala kuwe. Nyanya yonke into embi. Yabona? Lento yokukhuluma ngabanye abantu yokuhleba inyanya. Lento yokuthi ubani sixabene nayo inyanye lonto leyo. Lento ukuthi khona ukwehlukana nokudivideka kubazalwane laba bathi bangcono laba banjani inyanye lonto. Yonke into lithi uzathi umpostoli uPaul kwezinye incwadi aphana uthi nizonde konke okubukeka nokubukeka kukubi. Khona incwadi esho njalo bazalwane. Khona izinto ezibukeka zizimbi kodwa abantu abaningi abasho ukuthi zimbi kodwa zona sibukeka zizimbi. Nenyanye okubi. Thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane. Olunjani uthando lobuzalwane? Uthando lobuzalwane olu unconditional, olufuzo lukaNkulunkulu, olufuzo lukaKristu. Awumthanda umzalwane ngoba ekwenzele okuthile. Uma kubekekile kuwe ukuthi abazalwane ubahambele ubavizite, bavizite. Unganaka ukuthi bakuvizita, akubekekile kubo ukuthi wena ubavizite. Kodwa into ebekeke kubo ukuthi wena mawubavizita, mawusuphuma kube khona bakunikeza khona. Futhi ungathi ukuthi mase bekunikezile, mabengakunikezanga usuyalimala. Ngoba lokho kulimala kubi. Kuzoqubula kuzala inzondo. Kunyanye. Malithi iBhayibheli nenyanye okubi. Alright. Ekwazisaneni nandulelane. Ekukhuthaleni ningenqeni. Ekukhuthaleni ningenqeni. Ningabi ngamavila. Yabona? Uvesi balo sifunda uvesi 11. Ekukhuthaleni ningabi ngamavila. Ngisengifunda iversion 2020. Ekukhuthaleni ningabi ngamavila. Yabona? Nikhuthale. Into izwa ukuthi inkonzo kwenu ukhuthale uyenze. Ukwenza wenza okuhle wena ojabulayo, wena oba nepeace. But uma uzolinde ukuthi wenzelwe, wena ulinde ukuthi wenzelwe. Uma ungenzelwanga uyalimala, uyazonda, uba buhlungu, uyakhuluma, uba neqhubo, uyabona, uyasola, uyacomplaina njalo, uyabona, ngoba ulinde ukuthi wenzelwe ungenzelwe. No, thina abazalwane simisela ukuthi senzele, uyenzela. Ngeke ngakusho kwenye order lana ukuthi uthe uJesu indoda lomuntu ayizange kuba ikhonzwe kodwa ukuba yona yenze njani ikhonze. So nathi siyalwe ukuba sikhonze, khona lapha lithi khona serve one another. So siyasevana bazalwane. Ngiyakhonza nawe uyangikhonza. Uyangikhonza nami ngikukhonze. Angikhonzi ngoba usungikhonzile, awungikhonzi ngoba sengikukhonzile. Kusuka kuwe ngokholwa uNkulunkulu ukuthi ungikhonze. Nami bese kusuka ngaleso sikhathi kuyosuka ngaso ukuthi ngikhonze. Then uNkulunkulu uyangivula amehlo ukuthi kunesidingo sokuthi ngikhonze lana. Na uNkulunkulu uyakuvula amehlo ukuthi kunesidingo sokuthi ungikhonze lana. Ile mpilo emnandi, ilokho okuthandana kwabazalwane. Okungekho ezweni bazalwane. Alright. Ethembeni nithokoze. Ethembeni nithokoze. Sinethemba ukuthi uJesu uyabuya. Sinethemba ukuthi sizohlwitha, sinethemba ukuthi sinekhaya ezulwini. Ethembeni nithokoze. Nginethemba ukuthi nje imali ngekho namhlanje izoba khona kusasa. Nginethemba ukuthi noma ngakudla ukudla okuyifavorite yami namhlanje, then uNkulunkulu uzongipha ukudla okuyifavorite yami uma kukuhle kuye. Nginalelo themba. Lelo themba lelo lingenza ukuthi ngithokoze, ngingabi nakho ukusola, ngingabi nakho ukudabuka, ngingabi nakho ubuhlungu, ngingabi nakho ukuzonda. Abaningi bagcine bethuka ivangeli, abaningi bahlambalaza uNkulunkulu. Ufuna ukuba umfundisi, ufuna ukubizwa, ufuna ukuba ngobiziwe, wewe angifunje, ngeke ngilunge nje mina lapho. Ngoba bahlupheka abantu ababiziwe, ukuhlambalaza uNkulunkulu lokho. Ngoba nabantu ababethi babiziwe kunendlela ababephila ngayo ngenxa yokungafundiseki. Bamveza kabi uNkulunkulu obizweni labo. Bangabi nayo intokozo. Yazi ukuthi umuntu ngisho kuthi unazo zonke izinto kuthiwa zinhle emhlabeni, unemali, ucebile, unemonto, unemizi, unemali nje, unegama, unodumo, but mangenakho ukuthokoza, engenakho ukuthula ngaphakathi kuye.
athi ehleli yabona into zakhe usizi ngazo yabona agcina ehalela impilo yomuntu ongenalutho othokozile ubani kanalutho kodwa uthokozile nje uright umnandi ngangafika kuleso sigaba abazalwane ngisasebenza umsebenzi walelizwe onakelo corrupt kahulumeni zingibambile izikweletu ngathula ngabuka abantu abangasebenzi abangenasikweletu abangenalutho abangenamakhadi yabona abangakhokha izikweletu abangakhathaze ngalutho inyanga yaphuma noma iyaqala noma injani abangakhathaze ngalutho ngayifisa impilo yabo ethi yazi ngisho abakholwayo mina ngababonga uba nokuthula khona babola ebanokuthula banayo lento enginayo kuningi okungikhathazayo kufanele ngikhokhe lokhu kufanele kwenzeke ukuthi ngapha ufuna ukumaintain igama lokuthi uyiprofessional then indlela ogqoka ngayo ufanele kubona ukuthi uyiprofessional ukudla okudlayo imoto ohamba ngayo yabona ingane zakho zifunda aphi all the stuff inyakanyaka yasezweni yonke leyo thina sidingeki kuyo ethembeni nithokoze osizini nibekezele uyabona mase senze okuhle siphambana nendlela abantu abenza ngayo abantu bayasihlupha bayasizonda basikhuluma kabi uyabona basiphilisa kabuhlungu libhojwana then basimincisa bayasongela bona kunama threats akhona then lonto leyo idala usizi osizini nenze njani nibekezele ekukhulekeni niqinisele njalo ngoba ukhuleka izimo iphambana nawe uyaqinisela ukhuleka uyaqinisela kubuhlungu uzingelwa waliwa rejectwa emhlabeni ungathandwa uzondwa yabona ukhulunywa kabe engazathi umbulali engazathi umuntu omubi no ingenxa nje impilo yakho onqumile ngawuthi ngifuna ukuthokozisa uNkulunkulu bakuzondele lokho bakukhulume kabi ube umuntu omubi nje uisolate uJesu kushilo ukuthi kuzokwenzeka lokho khuleka ubekezele angithi unqumile ukwenza okuhle manje ufuna kubonakala izithelo izithelo kulezi sikhuluma ngazo lana zokuthi uyakholwa impilo yakho izobonakala lapho uyakholwa ungafiki lapho uthi ngikhathala khona mina sengikhathele manje ukuphila lempilo yabona hlanganyelani nabangcwele ekusweleni kwabo uma kukhona abazalwana abaswele uyazi ukuthi baswele wena unakho uyahlanganyela nabo abazalwane ekusweleni kwabo hayi ukuthi wena uyaqhosha ukuthi mina nginakho ngiyasutha then ungabi nendaba ukuthi umzalwane ulala edlini imbi lonto bazalwane lapha ngaphezulu sifunde lapho kuthiwa khona nenyanye okubi intembi le ufuneka inyanywe abazalwane imbi eyasezweni abantu abangakholwa futhi nabo abantu abasezweni abangakholwa khona abantu abanemvelo yobuntu enhle akuthi umuntu unobuntu hey ikati leleziko mani kwaMasibanibani ikati leleziko kwaSibanibani hey man akuhle mani akisimzame yabona ahlangana amadoda ambala ahlangana amakhosikazi ambalo ethi siyabona ukuthi sisemasihle lapha kwaMasibanibani bahlanganisa bakuhlanganisa bakhambise babukhona lobo buntu kuqala namhlanje abusekho lobo buntu buqedwe yini buqedwe lemfundo leka sathana ephakamisa ini ukuthi umuntu ungcono ngoba phela bekunzima lapho ubhala ama-exam ubhala ama-test udadisha ungalali so ke manje ufuna ukubonakala ukuthi ke you've made it then lo dlalayo yabona ukuthi nibedlala ngoba akayimiselanga isystem yasezweni leyo ecindezelayo ekhompyuthayo eqhoshayo eboastful yonke lento imbe emehlweni kaNkuluNkulu but thina njengabazalwane embusweni kaNkuluNkulu sisizwe singcwele uhlanga olukhethekileyo then ngiyabheka ukuthi yini enginayo uyacela ukuthi uNkulunkulu akuphiso ihlo elivulekile ukwazi ukubotha umzalwane ngathi athi uyashoda la umzalwane azathi unesidingo lana wenze umenzele awubheke lutho futhi awunandaba nokuthi uzobonga kanjani yabona kwinkathi masukhule ngempela usuvuthiwe uyakutshontsha ukwenza okuhle unesiqiniseko ukuthi lento inhle izomthokozisa ubani uyenze uqasha ukuthi ungafuni ukuvela ukuthi yenziwe wena abonise yenziwe abuze ukuthi ubani wenza ukuthi kuthuleke nje yabona uyithulele nje hayi kulungileke mayingavela umuntu ngiyabonga kuhle ngiyangijabulisa lokho angazi ukuthi ubani kodwa kwenzile usukhulile ke mawunjalo ke ukhulile mawunjalo angathi unqumile ukwenza kuhle
unqumile manje ukwenza ukuhle manje unqumile ukwenza ukuhle uthatha isinqumo manje ucela umoya ongcwele akusize ukuze uveze izithelo zombuso kaNkulunkulu so that uJesu mayilanda ibandla ungasali then uNkulunkulu mayezofuna izithelo kumntana wakhe kulesi sihlahla esihuwe esitshalo uNkulunkulu ufuna izithelo uNkulunkulu afika ayithola iziphi izithelo ile mpilo yasezulwini uNkulunkulu ayifaka njengoba ngikhuluma ngezwi lakhe kuwe ofuneka ibonakale kuwe lezi zinto ofuneka ibonakale kuwe ziphila hlanganyelana nabangcwele right ekwenzeni ekusweleni kwabo right nikhuthalele ukungenisa izihambi uma kukhona abazalwane ufuneka sibangenise bazalwane yabona ngiholelekile lana ngishumayela ivangeli ngithunywe uNkulunkulu ukuthi ngengizophamisa uJesu kule ndawo bangenise labo bantu bangenise ubanakekele uthi uma ubangenisile futhi ungabenzi bezigqila zakho uthathe advantage baphathe kahle ngoba bazokwenza umsebenzi kaNkulunkulu ophezulu konke ubheka idingo zabo uwasha inyawo zabo ubabekela ukudla bakhiphele ingubo bambathe kahle ubanese hospitality abezizwe bayakwazi lokho emahotela unento kuthiwa hospitality befuna imali kubantu thina sifuna imphefumulo siyahluleka ukuveza ihospitality right babusiseni abanizingelayo busisani ningaqalekisi impilo leyo yasembusweni kaNkulunkulu impilo leyo ekholwa elifuna ukuthela izithelo lenze kahle manibe inhliziyonye ningazindli okuphakemeyo yabona ungazindli okuphakemeyo ungazindli wena uyisikhulu kwabanye abantu ungcono kwabanye abantu yabona ukuthi la uhamba khona nje kufanele bakubone ukuthi uhamba isikhulu ke manje no hlinza ngendlela ethobekile uma mina uNkulunkulu ekhuluma nje ethi singadlinzi ngokuphakemeyo ngilithatha lolozwe nawe ulithatha kusho ukuthi la sihlangana khona sonke sibe sinomqondo munye sinhliziyonye ukuthi sidlinza ngendlela ephansi hayi ephakemeyo ilento ezosenza ukuthi sifanane embusweni kaNkulunkulu ba sinemfundiso eyodwa okay kodwa yaneliswani ngokuphansi izinto engazathi idelelekile neliswe yizo yabona uma ungarecognizewanga ukuthi sekukhona usibani banike manje sekufika usibani bani manje ungarecognizewanga kanti wena uzazi ukuthi kufanele mase ngifikile kufanele babone abantu sengifikile kube nendlela abangibingelela ngayo kube nendlela engithatha no akunjalo bazalwane yini liswana izinto ezinjani eziphansi ufikile endaweni abakubonanga abantu abalibiza ngisho ukubiza igama lakho jajuliswa yilokho wena bese uyagada ukuthi Nkosi yini ekufanele ngiyenze lana ukuzokhonza lana ngenzokuhle lana ningazishayi abahlakaniphileyo ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi noma ubani wenza into ethile embi kuwe ungalingi uyiphindisele abanye bazobhujiswa ukuthi babuyisele okubi kwabanye abantu into nje encane njenge cellphone ubani akasangifoneli nami ngeze ngimfonele ubani akasangibingelele nami ngeze ngimbingelele ubani akasangicheck nami ngeke ngisamcheck what is that bazalwane uyayizwa nje into incane kanjani kodwa manje uzogcina ungasayi ezulwini ngenxa lokho right ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi nakani okuhle phambi kwabantu bonke zisize emzalwane lento izosiza wena uzobona ukuthula uzoba nejoy uzoba nepeace of mind peace of heart yabona uzoba nepeace umoya ongcwele kuwe ngeke abubule ngeke abe buhlungu uzoba mnandi umoya ongcwele ohleli kuwe uma njalo ufuna into enhle ozoyincoma ozoyiadmire kubantu abanye abantu siyambonga uNkulunkulu omzalwane othile uNkulunkulu yamsebenzisa umzalwane othile unenkonzo ethile siyambonga uNkulunkulu yes umuntu namaphutha uyayenza imistake nami ngiyayibona imistake obvious ngiyamkhulekela Nkosi ukuthi umsize then kodwa nakho kuhle uqhakambise khona uma ukhuluma ngalomzalwane kwabanye abazalwane ukhulume ngento enhle ayikho into enhle ongeyikhuluma ngalomzalwane umuntu akamubi kukho konke akamubi ngakho konke right uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke ningaziphindiseli nina bathandwa kodwa dedelani ulaka
ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela ngiyakubuyisela mina, isho inkosi. Kepha uma isitha sakho silambile, siphe ukudla, uma somile siphuzise, ngokuba ngokwenza lokho uyakube ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Unganqotshwa ngokubi, kodwa nqoba okubi ngokuhle. Mawenze lento ke bazalwane, kule ode sengikhulumile, uzoba ikholwa ke elinethelo zombuso kaNkuluNkulu. Uzoba ikholwa elibonakala lihlukile, lenza izinto ezinhle. Buka nje manje ukuthi kunjani la emhlabeni. Buka impilo ephilwayo la emhlabeni kunjani. Abantu ba-selfish, bayicabangela bona, is about themselves, and barude abantu, banesihluku abantu, abanendaba nomunye umuntu, as long umuntu ebenefithe yena. Akandaba ukuthi umuntu wena uhlukumezeka kanjani, as long ezozuza kuwe. That is why phela manje khona i-human trafficking. That is why kunabantu ababulawayo ukukhishwa izithe ezithile, ngoba ngesithe esithile esikuwe umuntu ucabanga ukuthi uzoceba ngaso. Bayicabangela bona abantu, banesihluku abantu. Asikwenzi-ke thina lokho, ngoba singabantwana bombuso kaNkuluNkulu. Inkosi yami sisibusise, amen.